Sivuse ngamandla akho, sivuse. Ndlovukazi, ngithe ngifike ngokukhulu ukuphuthuma nje. Ngahlala phansi. Oh. Ngiyabonga. Awungitshele la, Dlalisa. Yebo. Yini le yenza indodana yami ikubuyisele esigungwini? Ungibuyisele esigungwini ukuthi ngikwazi ukuxhumanisa abaphilayo nabalele. Yini enye? Okunye ukuthi ngibe umprofethi webandla. Pho kungani ungakazi uprofethi kuze kube manje ukuthi indodana yami ikuphi? Ngiye ngilinde umyalezo oqhamuka kwabangasekho. Hhayi-ke. Bengasiyona-ke impendulo ebengilindele njengamanje. Ngiyaxolisa, nami ngiyafisa ukunika impendulo ehlukile kunale. Kodwa nawo wonke umuntu manje Uyabona? Ngifuna uhambe uyokhuleka, uthole umphefumulo wendodana yami, umbuyise eze la ekhaya. Ngiyabonga, bengicela ukuba indlela. Amajudiya, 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 iy'lwane zezulu ezakhethwa izulu zakhanya. Yithi Amajudiya, yithi Amajudiya. Sisi, Dade, siyabonga. Siyabonga. Okay, phansi. Ngiyabonga. Unjani? Angazi. Ngazi siyakukhulekela. Futhi siyamkhulekela futhi noZamcolo ukuthi abuye ephephile. Ngiyabonga, sisi. Ngiyabonga. Siphamandla uzobuya. Cela bandla ukuthi ungalilahli ithemba wena. Yeah. Kanti futhi usutshengisa ukuthi u-strong ngendlela eyisimanga. Akulula nhlobo, kodwa ngibambelela kuyona yonke imicabango emihle yakhe. Yazi mina kube nguwena, bese kade ngidla amaphilisi. Yingakho-ke wena ungeyena umamkhulu, because umamkhulu udinga abantu abaqine njengomakosi. Hayi, lapho bengithi nje ngizoyitholela umkhululi ozayo. Yayibo. Ngishade naye, kodwa uma kunje, hayi ngeke, I'm thanks. Kodwa kazi. Ngiyabonga. Ngiyacabanga nomkhululi. Dlala gama. Ah, ngiyabonga. Ngangigcine nini ukuhleka? Bengikudinga nje lokhu. Angitsheneke. Wayigcina nini i-hug? Asike sim-hug. Yeah, ne? Nike. Yeah, uzala. Nike i-hug. Ya wena. Ingane yami kabisa. Ya wena.